ake ngihlaleke kuyeke nje uNdabezitha straight njengoba uNdabezitha ethi yena uwumKristu. Ndabezitha Shanduka Ndaba ngokuthanda kakhulu Sontshikase Mtheya kaNdaba ngokukhuluma kwakho amaqiniso mayelana nenkolo yamaNazaretha. Kodwa ke nawe njengomKristu ugejile nawe. Mangilalela uthi ubaba uMpungose uJesu ofa ngoApril afe ngoMarch afe ngoMay. uJesu njani loyo? uJesu ozalwa njalo nge25 kaDisemba. Hayi yena akakhonzi loyo Jesu loyo. Nawe baba Mpungose nawe la ukhona. Njengoba nje uthi wena awukhonzi loyo Jesu loyo. Nawe ugejile kwa wena self ugejile. Mamelani ke. AmaNazaretha angcono kunamaKristu. Ngoba amaNazaretha akhonza umuntu owake wabakhona emhlabeni wafika wazalwa wabakhona kwafika isikhathi waqala ubuNazaretha kwafika isikhathi wafa. Manje amaKristu ageje kakhulu ngoba wona akhonza uJesu into engakaze ibe khona emhlabeni. uJesu noJehova ngiyaphinda futhi uJesu noJehova izinto ezimbili ezakhandwa amaRoma ngobuqili. Abantu abaphile eBhayibhelini kuphela in real life emhlabeni abakaze babe khona. uJehova akakaze waba khona. Izinto nje ezakhandwa amaRoma lezo. Ingakho ngithi Ndabezitha nawe ngoJesu ugejile. Ake ngikwenzele nje isibonelo. Mawufunda incwadi kaJohane 1 kuverse 18 ithi akekho ofana noNkulunkulu. Nina nithi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ukugeja lokho. Ukugeja lokho. Akekho ofana noNkulunkulu. Isaiah 44 verse 6. Munye uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu munye. Exodus 20 akekho ngayazi leyo ncwadi leyo. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Nawe ke Sontshikase, nawe ke Mthiya, mawusathi wena uJesu uNkulunkulu, mawusathi wonke amadolo kumele aguqele uJesu, kwanawe Ndabezitha ugejile. Ngeke mina ngidlale ngawe. Ingakho ngithi indlovu ezimbili mazilwa kulimala utshani. uNdabezitha umKristu sindisiwe ngapha amaNazaretha nabo bakhonza uShembe. Njengoba belwa kanje kulimala amaNazaretha abalandeli kulimala amaKristu angabalandeli. Belinyazwa yini indlovu ezimbili ezilwayo zilemaza utshani. Ngiyabonga.